Guys, please subscribe and help the channel get to 90,000 subscribers. Yeah! Welcome to FANS Wethu TV. It's the Pathway Premiership. Orlando Pirates 2, AmaZulu 1. I'm joined by Usfiso Sky. Yeah. Usfiso Sky. Funa nje ukubonga man. Ay Pirates man yadlala man. Ayabulala man. Va. Yeah, shithi manje ngiyabona abantu bajabulele uMark ukuthi ubuyile ne. Sure. Ay ngijabulele indaba ayithethwa. Undaba ayithethwa. Yeah, ugcine kudala ukuthola game time and he's a senior player ku Pirates. Yes. So ngiyabona amanye ama youngsters athole opportunity ukuthi angene egamini, but that player I feel like he has to take more responsibility. Yes. Okay, namhlanje didn't have those wonderful touches engimazi ngawo, but I'm grateful ukuthi ubuyile. Okay, no Mark okay spice yethu hayi. Yabo. Ay khona lentwana bathi kasitona or kasithu bareke kota. And dayikota bakushaya ngalomulamu lo yasithibo ulimele. Yeah. Le kota engazi ukuthi kota noma kikota. Yeah. Mara yakota. And lentwana iyabulala. Yeah. Yes. Kota noma Sithola kikota or kikota. And yakota. Kota jwa. And highly kota yakho kasi kikota expensive. Last number. Onevuipa. Last number. Othoyithola Bazuka ntate. Yes. Bathi namakota semahouthini sibonyabonga abantu futhi babhaya nje. Yeah. Man of the match. Ngicela ukuyinika uRilebuhile ubonisa experience le ntwana isaseyintwana. Va. Aka Fandaka kalula ngigora. Yeah, Fandaka uyabanika. Kankota. Fandaka tot nobani omunye omisile yabanika nje Fandaka Sithibo man yabanika. Okay unkota yabanika bengangathathela amathuba la mfana Fandaka. Sure. Yeah, plus ngibonile face off bebamdlikidla bebamkapa. Yeah, so bengangathathi enga athi yazini ngiyakora ngivala stadium. Sure. But uthazini athi kushayina amanye ama-chance. Yeah. So ngiyabonga iPirates ngidlalela ibhola elimnandi man. Thank you Sfiso Njayam. Sky ubuye.